Njengoba namhlanje nguNkulunkulu, kusasa uzoba ngomunye, kodwa unguye, unginguye owasho nakuMose uma ethi, "Nkosi, uma ngifika kubantwana baka-Israyeli abaseGibhithe bengibuza ukuthi ngithunywe kubani, ngithini mina? Ngithini kubo? Ngizothi ngithi ngithunywe ngubani?" Uthi ubatshela ukuthi unginguye ungithumile, unginguye ungithumile, unguye, unginguye, uyena ungithumile. Kubani igama lakhe? UJehova Sebawoti. Namuhla nangu sinikeza ithemba, uthi noze niguge, nginguye. Yebo, niyobe nibe yizimpunga, ngiyakunithwala. Akasideli. Singamdela thina ey'ntweni zethu esizenzayo, singamdela thina ngoba mna kuphela sesesithola okuthile, singamdela thina ngoba naku phela mhlawumbe sesamukele izimali ezivela ndawo ndawo okanye amabhonasi, sikhohlwe kuye. Kodwa uthi, "Ngiyokunithwala, ngikwenzile lokhu futhi ngiyakubuye ngikwenze." Ukwenzile, wasindlulisa ezimeni elokhu sithwele, wasindlulisa ezimeni ezinzima, wangena nathi kubakhapheli besikhaphela, wangena nathi lapho sesiswele khona singenakudla, wangena nathi lapho kuyitafula ligcwele ukudla, waba nathi nakuleyo ndawo. Sihamba ngezinyawo siphelelwe izicathulo, waba nathi. Sihamba ngezimoto sihambela phezulu, waba nathi. Nginguye, unginguye, noze niguge, ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunitshatha. Yebo, ngiyakunithwala nginikhulule. Nangalesi sikhathi uza kusithwala uNkulunkulu, asikhulule nalapho sikhona. Siyakulo siphuza kiwo lamanzi okuphila, ngoba yena usithembisile ukuthi uyakusithwala nasezimeni ezinjanina, noma ngabe isimo sinjani empilweni yakho. Nali themba, uthi manje, "Ngiyakunithwala nginikhulule." Akasoze asishiye, siyoze siguge eloki enathi. Kodwa qaphela, mntaka baba, ukuthi uyogugelaphi. Qaphela, mntaka ma, ukuthi ngabe uyaphuza, uyawafuna yini lamanzi okuphila, ngoba lo wesifazane wathi, "Inkosi, ngiphe lawo manzi khona engasezubuye ngiphuze kulo mthombo esanakizwa ngoJakobe." Aleluya! Nkosi, ngiphuzise lawo manzi khona ngingasayokwenza njani, ngingasayophuza kulawa manzi, ngoba uphuza kulawa manzi usayophinda ome, kodwa uphuza kula manzi engiyakumnika wona akasoze oma naphakade. Nase esinye isithembiso, nginguye, unginguye, noze niguge, nginguye, unginguye, nibe izimpunga, ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunitshatha. Yebo, ngiyakunithwala nginikhulule. Eyi Nkosi yami, niyakufanisa, ningilinganisa nobani, ningiqathise nobani ukuba ngifanane naye na? Akekho omunye ofana naye. Bangaba khona onkulunkulu basemhlabeni, angaba khona amakhosi asemhlabeni, kodwa akekho siyakumfanisa naye, akekho siyamqhathanisa naye sithi lona unguNkulunkulu. Wahluleka oNimrod eBabiloni, besethi manje kumele kukhonzwe bona kodwa abongonkulunkulu, bahluleke. Lapho uNimrod uNkulunkulu ekade embusise khona, emnikeze amandla kuba abe yiphisi elinamandla, kodwa ngenxa yokuthi yazibona esemkhulu, wazibona ngathi manje umkhulu kakhulu kudlula uNkulunkulu, wamhlubuka uNkulunkulu, wafuna ukuthi abantu bakhonze yena, babize yena ngoNkulunkulu, athi, "Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami." Kuthi laba abakhonze omunye uNkulunkulu, athi makabulawe nokubulawa. Enza into eyichilo phambi kwaNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu wamthobisa. UNebuchadnezzar esefikile naye eBabiloni, uNkulunkulu naye semphakamisile kakhulu, wenza izinto ezinkulu, emkhulu kakhulu, kodwa manje waphambana necebo likaNkulunkulu, wenza izinto zakhe. Nalapho uNkulunkulu wamthobisa. Yiyo lonto athi, "Akekho engalinganiswa naye, akekho eningangifanisa naye." Bangazenza bona, bazenze uNkulunkulu basemhlabeni. Basivalele amazwi bathi singakhulumi ngegama likaJesu ngoba uJesu akekho. Funa sibize bona kodwa mabakhumbule kuNimrod eBabylon kwenzekalani, bakhumbule kuNebuchadnezzar ukuthi kwenzekalani, bakhumbule inkosi yaseSyria ukuthi kwenzekalani kiyo. Nkosi yami. Uvesi 9 uthi khumbulani izinto zakuqala nezamandulo. Khumbulani izinto zakuqala zamandulo ngokuba nginguNkulunkulu akekho omunye, yebo, nginguNkulunkulu akekho onjengami. Eyi. Bangcwele. Khumbulani izinto zasemandulo. Izinto zakuqala emandulo. Ngokuba yena unguNkulunkulu akekho futhi omunye. Yebo futhi akekho olingeswe okungalingeswa naye. Yena unguNkulunkulu kuphela. NginguNkulunkulu akekho njengami. Engimemezela ngaphambili okuyakuza nasendulo izinto ezingakenziwe ngokuthi icebo lami liyakuma. Ngiyakwenza yonke intando yami. Baze bathi abalifunda kahle izwi bathi icebo lakhe alinakuvinjwa. Washo kanjalo indoda enguJobe. Wathi manje sengiyazi ukuthi icebo lakho alinakuvinjwa. Ungenza konke kodwa ilakho icebo alinakuvinjwa. Zingenzeka zonke izinto emhlabeni kodwa icebo likaJehova alinakuvinjwa. Namanje uthi khumbulani izinto zakuqala zamandulo ngokuba nginguNkulunkulu akekho omunye. Yebo nginguNkulunkulu akekho njengami. Engimemezele ngaphambilini okuya kuza nasendulo izinto ezingakenziwa ukuthi icebo lami liyakuma ngiyakwenza yebo intando yami. Cebo likaNkulunkulu liyakuma inginaphakade. Bangcwele bakaNkulunkulu icebo likaNkulunkulu liyakuma inginaphakade. Uma siphuza kulawa manzi ngeke some naphakade. Uma izinto zisivelela ey'mpilweni zethu kodwa siyazi ukuthi ukhona ongenguye, sazi ukuthi ukhona omkhulu, akekho futhi ongalinganiswa naye, mkhulu kakhulu kungaphezu koNkulunkulu bonke basemhlabeni, ungumongameli womongameli bonke, uyinkosi yamakhosi onke. Haleluya. Nalapho siya khona sengizawuvala, nalapho siyovakasha khona, lapho siyozithokozisa khona, kodwa masikhumbule ukuthi siyini, sinamanxusa kaNkulunkulu. Lishilo izwi ngesonto lathi manje thina singamanxusa kaNkulunkulu. UNkulunkulu unxusa ngathi ukuthi lapho sikhona khona funa bese sinjani, sibonakalise ubuNkulunkulu ngathi, ngoba singamanxusa, singonozakuzaku, singama-ambassador kaNkulunkulu. Yingakho manje ngoba ngaphakathi kuthina khona amanzi okuphila, la manzi okuphila iwona agobhozayo bese kubonakale ubuNkulunkulu ngathi, kubonakale amandla kaNkulunkulu ngathi, ngoba siphuze kulawo manzi agobhozayo ukuthi ngaphakathi amanzi okuphila, amanzi obuhlakani, amanzi wamandla, amanzi wokunqoba, amanzi wokukhuluma ukuphila, amanzi wokukhulekela abantu bese bayasindiswa, bayaphila abantu, ngoba ngemivimbo yakho nona siphi na isifo masimemeza ilakhe igama elinamandla sithi inkosi uJesu, konke kuyathoba, kuyaguqa konke, ngisho namadimoni ayaguqa, amadimoni ayaguqa kuleli gama, namakhosi ayaguqa kuleli gama. Kukhona amakhosi angu-24 asesihlalweni sobukhosi ekhaya ezulwini, ayaguqa nawo uma manje kufika isikhathi sokuba manje maqhume indumiso ekhaya ezulwini. Uma kuqhuma indumiso ekhaya ezulwini ayaguqa lamakhosi, akhuphe imiqhele yawo and then bese ejikisela esihlalweni sobukhosi, bese kuqhamuka inkazimulo kaNkulunkulu behlele nathi. Uma siphuze kulawa manzi inkazimulo kaNkulunkulu izawubonakala kithi, abantu babebuka abantu la ukhona khona bakwesabe. Abasabi wena kodwa basaba lamanzi ophila agobhoza kuwe ngaphakathi, basaba lo mfula onamandla okuwe la ngaphakathi, basaba lenkazimulo kaNkulunkulu ehleli kuwe njengomntwana kaNkulunkulu. Khona inkazimulo uNkulunkulu ayibekile kuwe, kukhona ubuNkulunkulu obukhona kuwe njengomntwana kaNkulunkulu. Khumbulani izinto zakuqala zamandulo ngokuba NginguNkulunkulu, akekho omunye. Yebo, nginguNkulunkulu, akekho onjengami, akekho njengaye. Ayi, akekho onjengaye, akekho futhi obonakala njengaye. UNkulunkulu ukhazimula, ukhanyisa la kumnyama khona, kuvele inkazimulo yakhe bese kuyakhanya. Lapho sebathi baqedile ngawe, mntana sekhaya, lapho sebathi baqedile ngawe, mntakama, bathi angeke azavuke, kodwa ngoba unale nkosi, unalamandla okuphila. Bheka phela lo wesifazane bekade mhlambe izwe limwrite off, ukuthi lo mama vele siyamazi ukuthi uyisiphingi, lo mama siyamazi ukuthi unamadoda amaningi. Njengoba uJesu wambuza wathi, "Iphi indoda yakho?" Wathi, "Anginandoda." Wathi, "Yebo phela, usho kahle ukuthi awunandoda, ngoba nale onayo akuyona yakho." Uyabona ukuthi lo mama lona ubekade ngumama, bayangena bayaphuma, bayangena bayaphuma kuye, kodwa ngoba sekufike inkazimulo kaNkulunkulu kuye, sekufike amandla kuye, uphuza kulawo manzi, uthi, "Nkosi, sesengiyabona ukuthi ungumprofeti kaNkulunkulu, ngicela ungiphuzise lawa manzi." Uyawacela lawa manzi. Masiwacele lawa manzi, mntaka mama. Okwamanje uNkulunkulu okanye inkosi uJesu siphuzise lamanzi khona singasobuye some. Uthi uma ephuzisa lawo manzi, uyagijima.